Yeah, bafethu kambani. Hawu. Hey. Sanithumela. Hallelujah. Hawu Nkosi yami. Another day, another vlogger with Duyaza. Bafethu, if you subscribe, please subscribe on Duyaza Brothers. Comment and share. Let's hit 100,000 bafethu before December. Amen. Abasiphethe bona bafethu yazi. Senzemba. Ngenzeka lento le. Nike nibone nje ukuthi nasi siphila kanjani. Mfethu. Yabo nje abafana bamanqele. Mfethu. Abantu bebone mfethu basishare nabo kancane. Life le. Uchizi nyana. Exactly. Siyazama. So try fake it until what? Fake it until you make it. Yeah, hey. Njalo. Uchizi nyana please. Nanokuthi ayikade umuntu elukhunja lana egoli bafiki kade afike umuntu egoli hey kade uta bamphusha lo umgade bese uma ngala imoto eyiphushayo hey nenzani hey understanding manginganishusa nje ngathi ngiyanisukela ningathi ngiyanisukela hayi umlutho yazi luthini Oh bafethu siyala eShandiseni kwaMfihlo umuntu safuna ukuyogunda kancane yabo ukuthi njani sala kwenye iShandisi la khona enye intwana ngala iyalishaya ikhanda bafethu la ntwana too much yeah ayithu impela champ so untwana ibirthday yakhe namhlanje and sifuna ukwenzela something yabo sithi akazi nokuthi siyenza yabo but ke decide ukuthi Sisaje ukuthi untwana simphathele naye eShandisi yabo. Ikheke. Lapha yana eShandisini yakhe agunda la khona kwesalon yakhe. Exactly. Umniki ikeke kwashelo Ramaphosa usulibonile ikeke. Lingakanani? Lithi lingakanani? Yeah man, cameraman namhlanje akekho. Yitho cameraman. Izokala. Sibambele. Izokala ke kabi. Bekayibona le. Izokala etsala ngiyabona singayishisa funa ukuvalana ngaphandle bese. Seniqala ukuphinde kuyishoot. Amele sisumoya Nkosi. Izokala le. Izoba grand. Kade ngicabanga la ukuthi nake mele mhlawumbe sithole iShandisi. Senze amanye ama-vlog awu-2. Uphume date no yeah okay and then the following one baby no uphume date okay oh that would be nice actually yeah ngoba great lento le ne sithole nje ugele wayo noma angazi abakhomba if bakhona abafunayo la ukuphuma ama-dates uziveze usho ukuthi hayi ucela yeah ufuna ukuphuma i-date yeah usibani yes sesoba sesichecka ke thina save vlog hey ngadlala njalo guys apply nokuthi yeah ungavela la kuma comment usho ukuthi hayi wena usibani ucela i-date nosibani yes yeah kunenkinga so yeah nokungena inkinga futhi nokuyi-vlog because yeah kumele siyi-vlog because say vlog yes oh yeah namhlanje kunethi namhlanje nethile water yabona uboni kabe umgwaqo manje kanjani namhlanje ekseni uyinile imvula mina mengidrive ngizangala imvula beyinethi shit kabi and isazoyishaya I think the whole day living nje imvula izona la eGoli jambile umsebenzi wezinye indawo yawo hey mfethu uyicabanga ke ama content creators asebenzele emgwaqweni hey usho njalo asikho lemvula ama content creators asebenzele emgwaqweni kwaze kwanzima sikingini ayisejayive kwaze kwanzima ngcono thina sesisebenzela yabona emgwaqweni ohambayo sikhumbule nje noma yinini sikhona ngesikhathi elikuzwakale weather le yazi abantu mama noma ngazi ngishayelana ushaya umsebenzi yena itekisi yabona phela manje kudlula abantu la emgwaqweni abantu bamile la emgwaqweni ungishayela ihuthi uthi angihamba nje uthanda usihamba phakathi kwabo robot alisebenzi kumele silindane
Ish yazi bengifuna ukuthenga ishandezi. Bengifuna ukuthenga lento le. Idaza. Ngifake kwi-router yami. Sengikhohliwe. Sinjani? Sisamba straight. So bathola ngendlela. Siwathola ngendlela. Endaweni yesigameko. La yazi ngihlala la. Ohlala la? Yeah. La I'll show you. Yes. Yeah, mangifika la eGoli. Safica la ngibona. So mangifika ngo2019. Ngafika ngahlala ngomngane wami and then 2020 ngafuna ukuyimela yabo because umngane wami beka strict. And mina I wanted to fulfill my dreams, yabo. And lapho ngicabanga nje usase Pitori. Ngaleso sikhathi ya. So it's so ngavela nga-decide ukuthi yazi ngifuna indaba ye-TV ngifuna ukufunda ngayo ilento zo acting yazo acting sure yeah manje lo lapha kuleya film bengitshela ukuthi hey ngeke yenzeke lento yabo and bethi manje ngeke yenzeke ngisho ukuthi labantu laba manje yazi bangilimaza baqedwe ithemba yeah because mina ngiyifuna so yazi ukuthi ngase ngenzani ngase vele ngidecide ukuthi yazi impilo yami manje le ayifuseke ngasuka eGoli ngafonela umngane wami usanele sasifunda naye esikoleni ngathi mina yifethu zingijampele yabo ngifuna ukuba seduze naseJozi bese ngenza ama extra lapha ngisahlala khona eKatlehong so ngigibela isitimela buya le esethini uhamba ngestimela ngihamba ngestimela bungafike late baba bengivuka ngoba isikhathi bengivuka ngo5 ngemoto bengivuka ngo5 ngihambe ngestimela bambe sokuqala lapho ngihambe i-call time generations uba extra u9 ekseni mangifika la uvuka ngobani lena ngivuka ngo5 ubamba istimela songoba isikhathi I think istimela sasithola ngoba ngo1/2 okay yeah so mangifika la sasiconnecta eJimston nansi sisifike la eJeep ezansi yeah singehlise la sesingehlise kubla eJeep eDoornfontein ngeke ngehla nala hayi eDoornfontein bengehle eDoornfontein kune stage lapha ngehle bese ngiyagudla ngenyawo ngiyofika kuphi eBree bekuthi anginayo imali ngigudla ngenyawo ngiyofika lapho lekise isikhwama uphethe isikhwama abantu abangakwazi baye ukuthi uya emakhaya lapho ufunda lapho evarsity kanti uyohere yobamba 150 yake yobamba 150 nakhona ozongena after 2 months depend ukuthi ubizwe kangaki iwena ngokhohlwa nje imali ukugibela yokuyale anginayo ngithemba isitimela amangobe ngibuye ugibela mahala nesitimeleni ungena mahala esitimeleni manje uma phela kuthiwa futhi babe khona ama securities masesitimeleni la bacinga vele laba abagibela mangobe and bayashawa bayaboshwa yazi ukuthi into enzeka kimi mina baye bangibamba bebe ngibamba base bethi yazi ukuthi ngenhlanhla nje babe bafaka kunyenye nje i-room nje limnyamanyana lapha likhona phakathi esitimeleni phakathi lapha station hayi esitimeleni phakathi station menehla niyo-check amakhadi ukuze ngikwazi ukuconnect angazi lapha kusho ukuthi ubuka ebusweni maybe ngakuthembi bakufaka la uveze ithikithi lakho cabanga ukuthi uzuluphethe bakubuka ebusweni yebo nje kahle nje umuntu ongathembakali awukhiphela ithikithi babatholayo and then bakufika kimi kwathiwa veze ithikithi angiliphethe ngiyakhumbula ithikithi eli-expire la ngayizolo I think or yeah ngoke la ngayizolo ngangenalo eli-connector liya liza ngala la imfezi ngasho ngathi hayi yazi uNkulunkulu uyasebenza ngoba wavele kwathiwa nje hayi wena hamba avele ngahamba ungaliphethe lali khona expired yeah ngahamba ngosebenza until today basifika namhlanje lokho kuncane sesikachievile today umuntu unemoto engayicabanga driving be my wife exactly bafo yazi mawusahlupheka ngaleso sikhathi awucabanga ukuthi uzofika phezulu
kodwa nje kubalekile kahle kahle ubekezela yeah bekezela mfethu ubekezela ngisho kushubile sihamba ngeenyawo sebhesi yazandlela inde kanjani usuyibona manje ubamba ngevoto yazi masiyibuka manje indlela ibinde kahle cabanga usuka eJozi uya kuphi eOakland Park ngenyawo ngesikhwama mhlawumbe uhamba 3 days a week hamba ubuya ngiyakutshela ngaleso sikhathi uma unemali yokugibela u10 uze kubuzwa naphakathi mase kuzohanje kuthiwa niyawalka nagibele uthi awasokhe ngomithatha bakhona nemoto lapho yeah bakhona ufike nemoto esethini ithi awina esedrobheni umshiye edrobheni lapho treatment ithini phakathi esethini ngithuthisa okuyihlamba ngikhumbula ngifika khona ukuqala first day ngifika khona lo mama lo ngikhumbula ngifika khona ukuqala lapha eGenerations lo mama lo owayecheck isishandisi iwardrobe kuthi ngeke ngisho ke phela kodwa ngathi ngeke ngisho igama lakhe kodwa usewa sihamba emhlabeni R2 RIP rest in peace akisho ngoba mhlawumbe lakho wagenza kabili cha kodwa nje ngayifeel pressure ngifike ukuqala ngiyi-extra ngiyiphethe impahla ngivele ngiyazi ukuthi kuphathwa impahla in yabo hayi futhi ngibhoko prince shone khona hayi bese beniyabizwa ke sebehleka emabhentsini lapha bese niyabizwa ukuthi wozani impahla zenu kuthiwa kufuneka ini ngathi nibizwa ngama group ama agents yes ngama agents Velvet Diamonds Velvet Diamonds sukume vele sekuzongena shoot imoko mamazo or something sure niye khona mase lapha na truck vele truck ipha impahla ngikhiphe ke impahla zayo lesipese sincane lokuyibe konke ukubuka kobuthi ngiyangidlula uzofuna nokuboleka ikipi before besho ukuthi uzogqoka lokho nalokho lo mama vele si awugqoke ngendlela yakho ngisambe setoilet lapha segqoka ubuya hayi ngigqokile wangibuka ngicela phansi wangikhipha phezulu baba wathi moyibhekile wena umuntu njengamanje umuhle nje ungavela ku TV uyibona ugrand wena ungavela ku TV yes umuhle njengamanje ungavela ku TV yeah yabona ngazi noma kusamele ngiyoshintsha ngathi mina ngicela ngibhekele yonke uzophile ubhekele empahleni zakho uyabona igqokile yes ngicala ke lapho ngicala ku-Generations because ngicala ukuba wenza ishandisi sure because ngase ngibuya kwi-The Throne mase ngi-featured extra lama extra lawa bizwa njalo ngasilusa inkomo lapha njalo vele masinenkomo uzohleze khona ngenye day ngahamba ngaye ekhaya kanti futhi khona ngibuzile sethini because kwakuyi-Friday ngabuza ukuthi ngibuza agents yami ngabuza ngamanye amajitaya la sipana behind the scene ukuthi ngishandisi because sasho kwakuyi-Thursday kuzoba i-Friday kuyi-holiday so ngibuza indaba yayo long weekend ngamande kwakuyi-holiday ngabe yenziwa lana iyasebenza yini hayi bengangitsheli ukuthi ayisebenze ugcina ibuka ngathi manje hayi kuzobe kuyi-holiday kade emafilimi mina alikho iholiday mina ngihamba ngayikhaya and manje ngisekhaya komama enesekhaya yikho ekhaya kwami nesekhaya yikho kwakubona hayi kuthi ngesonto khuphukela la itholakala khona network ngiyochecka nje ama message ami ku WhatsApp mangithi ngiyafika ku WhatsApp kudala ngifonela sekusendwe nescript uyadingakala kusasa shosa imali lapho ngisekhaya Sunday uba isikhathi uthi untambama emini sase holiday ayikho iteksi eGoli yes lebo mfethu into lena ngade ngiyikhulekela ngeke kuthiwa ngibatshela abazali ukuthi ngifuna ukwenza ile kwakuthiwa ngiyabheda ngesangane ekhanda mele ngibe udokotela noma ngibe yinesi iphoyisa into esolid into yaziwayo ukuthi ya manje sengizokuchase yokuprove didn't ngisemakhaya ngathi awungaxoshwa lapho ngisendele nescript mfethu ngiyaqala ukusendela iscript ngalolo la ukuthi uzothola iscript ngivele ngitshela wonke umuntu omdala ekhaya ogogo omama ukuthi obaba ukuthi yazi manje kanje ngoba naseGoli ngiyazama kanje manje stakho ngoba ngizama kulesa story sengibala namagama amakhulu esika Sean Ferguson ukuthi benze ukuthi engikhuluma ngayo akaphuthunyiswe lo mfana akahambe manje mabese kubuzwa abantu laba driver ama taxi ukuthi khona into esengabeka umvuselelo le
engathi uyeGoli manje so hayi holiday ukubuza nomuntu okuphendulayo iphendulo urelaxile wena lapho wena ufuna ukaba uzenze hawo uyabo ngoba kuyisonto kanje nakusasa iholiday akakhona ilapho ngiyathi fuck ufonela omunye nomunye ufonela omunye kuthi okay uma engathola kuthiwa empangeni lapho ngisemntuba njalo kuthiwa empangeni kukhona itaxi elayishayo njengamanje iyeGoli kumele usuke emntuba empangeni yageziwa kwenzweni ngathi sesikhwapho bebekuncane la ngisathatha sabi sesikhwapho ngisifake emotweni angabe ngisageza wena kwahamba basifika lapha empangeni eshayana emgwaqweni ngisho hayi yabona nje manje ngithatha serasini ekhaya manje base ngiphuthiswa nje lapho ngicabanga bekuwumsebenzi ekhaya ngishiye sekuphaka inyama akidlanga uyofuna lento lapha eGoli shaya imoto ufika empangeni nayo imoto itaxi inabantu abawu6 phakathi iyagoloza ugcwala ikhasi wo4 manje ntambama ayi gcina ukukhulunywa idaba lokuthi yabo kuzo nje lokhu ukukhulunywa udriver uhlele emotweni lokhu unethemba ukuthi ayizogcwala uzoswe ile moto ayigcwala ngase umuntu ngesayo eGoli bekhuluma bona bekhuluma bona yabo thiwani umuntu akayindawo musla ngicine nami ngikhuluma lapha hazi khona ngakhuluma nathi aninzi plan phela ukuthi umuntu ngisebenza kanje ngoba imtuba sonami ngiphamisa igama lasemtuba ngisebenza nofika sikhulumela kucina kwenziwe iplan ukuthi hayi bethi hayi khona itaxi eseNewcastle iyalayisha le taxi ayigcwele so izolindalela ukuthi ufike izofanele ukuthi ilinde ingaphumi khona abantu abezayo because le taxi le ngeke sakhona ufike eGoli ngeke eGoli abantu abawu6 angibe nethemba ukuthi okay akhanjwa manje akhanjwa mina ngisuke le kade ngihlale khona emuva ngizohlala phambili la no driver ngenzele ukutshela kahle nje hawa ushaya imoto lo muntu le asabe baba simfike lo muntu le sure lapho sesiyaxoxa balo mjida emgwaqweni ngiyamxoxa ukuthi ngubani ngenzani eGoli kanje hawu bese eshaya imoto weekend sathi umjida lo osilindile lokho efona nje ukuthi seniyekuphi yes lena lokho ethi hayi siyangena manje usho driver siyangena manje uthi understand story sakhe uthi wena very jump in ethi hayi siyangena manje sathi sesongena maye sethi sesifona no driver asayibambi driver siyangena nje ukansela phela sisedrop sesifuna upake ngawuphi ufuna asayibambi phela naye ungakhona ukuthi wazi language yo drive leli siqala ukukhuluma ukuthi ihlapho sehambile lo mfowethu ikhuluma nawe lento kodwa manje akangitsheli eyikhuluma yena ngicabanga ukuthi wena angiphenduli ngeke ngifisi siyabiyenzeka lonto leyo futhi mhlawumbe umjida kemfaka petrol ukubona hayi akayizwa hayi sambheka sasa alutho sangamthola umjida athi into engayenza because manje ayikho imoto esikhona futhi sihambile lo mjida into engayenza ukusisa lapha ecrossing khona sasenyukasela ke lapho manje ikhathi ngo11 ebusuku ikhala ngisuke ngo2 kumele uyele ku TV akusela 11 ngisayeGoli lapha ngisela ndaba kuseGoli ngifika isikhathi sokulala ngisasitholi noma ngiyasithola ukuthi ngifika nje ngibe ngithatha into zokusebenza amaguza ami nani shona isifani ngishona ekhona ayi umjida esihayikise lapha ethi hayi into engayenza ukusihayikisa nakhona ama-truck bese ngasimeli kusingamelwa lutho awathembi lutho amajida amajida ayo4 mathekena awu2 manje ama-truck awathembi lutho yabona bazongitshontshela i-truck lapho bazombamba inkunzi wathi esuka nje umjida ngobo1 inkazi bathi hayi ngicela ngolala naye manje usezizamile ayo from 11 ekhaya kubo kukhona la eNewcastle wathi i-option yokugcina ngasenzela yona usithathe sibeke estation sesitimela kodwa isitimela edlula ngo1 lana sifike eGoli ngo9 ekseni qala umjida ayibhilivela ke kuwe hayibo ngathi mina bakhona basho ukuthi siyabandi isitimela sifuna nje manje ungaba nengubo ngoba kuthiwa sinokuba 1 hour kazi kuphi no yabo ngisenkingeni ke manje la ngisenyukhaze ngizolala egarage ngiyaqala nqa kwenza lento le Vela akho so manje no cousin wami ohlala la eNewcastle asemafone ngathi ngila station sesitimela kamthi sisodwa station sikhona la eNewcastle ngizongilandela ngasinda kanjalo yes ilento oyifunayo njalo ayiwenzi afika la ngifika akagcina ngilala khona eNewcastle and then ngafika la okay ngavuka kusena vele sengigive up sure ukuthi hayi yabo sengiyabona nje sengilala eNewcastle asigive up bese fuck uzamile ekseni bangithatha ngaye rank agibela ngeze la eGoli kusasa vele sasishutha futhi ngihamba ngayale
beshuthi le tone le Eh. ayakhona hayi kwakufuthi hayi nakhona kuna stress Eh. uline bamba bagaye omunye umuntu esebenza naye vele ngokuthi sport ma head boys vele ke ngakubona sizongixaka vele isikhathi basubona ngoba kwakuyishandisi kwakuyisuthu kwakuyini isuthu noma yini isitswana sathi vele sizongixaka vele kodwa nje ngafuna ukuba khona ngosiya no wawufuna ukuzama la khona ukuzama sathi vele sizongixaka vele hayi azini mpilo lo mfulo Asambile. ubirthday wathi yabo shokuza abantu abawu2 abalapha ya bazoshandisa bazokunda but ayibawuthiwa abantu abasebenza lapha unless bafuna yena straight ngoba ngathi iningi but naso some book sport sethu lapha it's fine sozukuthi mngakanani and then if mhlawumbe ugcwele mhlawumbe sobuye ekseni sazi lana ke bese sifikile ke laphana emkhokhweni eGP lapha sikunda khona kumfana uBhihlow. Mfana uBhihlow ke uyalishaya ikhadi la besibizile ke la ukuthi sifike sizogunda. Sase sithi hayi awuthi simsurprise ngento encane ngoba ilanga lakhe elikhulu namhlanje. Ngihamba ke naye uMusa lana siyangena sithandazela ukuthi sifice nje kungagcwele. Kanti kuvale ngeshangana eminyango. Nqwaba abantu bagcwele siphithiphithi uDecember phela abantu bonke bafuna ukuba bahle emakhanda. Kodwa ke hayi bese simnika ke umfana uBhihlow ikhekhe wajabula ke ngoba into bengayilindele lena. Ngiyacabanga ukuthi singaboqala esiyenza lento siyiDuyaza Brothers. Sifice ke sekugcwele ke aye ke samnika kumfana sabe sithi ke cha hayi sesiyobuya kusasa ke sesizothola kahle ithuba ekseni nje makusi. Hayi sekushaya nali ikhekhe mfethu. Ngoba kahle. Yabona uyacwecwa. Zakhaya. Ngasambe sobe sibuye ukuthi la ugcwele kanje. Mele ngicine ngigondile namhlanje. Uthozofona ngathi uthozofona. Yabona umgodi ungakayena. Mele uhambele ngicela. Mpuka mbasa mina ngasibone ngasho ukuthi awu Umbasa? Senior Cross. Look, unkabi yami. Seyasho ukuthi Senior Cross. Please, man, I understand. I understand why lapha. Amaphoyisa sayabophana. Try ithikithi. Abasithola amabhandi esiwafa. Mina ithikithi ngalithola umuntu engalifakile ibhandi ngimtshela ukuthi ukhokhelwa nguyena. Phela nje. Ngoba nawazi ukuthi uma ungena emotweni ibhandi kumele ulifaze because it's for your own safety at the end of the day. Ibhandi kazi libalekile emotweni. Kumele alifake. Ungazenza ighost. Uthi wena nje udrive ibhandi lingekho. Ufuna ukufa nje, ufuna ukuva kahle kahle busy kahle. Because emgwaqeni ukunothisa ukuthi emgwaqeni kahle awudrive wedwa. Ungadrive kahle wena bese udriveiswa umunye umuntu. Ngabhlungu bese kwenzakala something. If ibhandi awulifakile lapho noma kuthi udriver kahle kanjani noma kuthi une advanced driving kodwa umuntu mayedrivisa kabi uzoba nenkinga and uthola ukuthi ibhandi awulifakile so ibhandi libalulekile Ngomnyovu la izansi safika lapho yazi kumele vele sidlule ngakho but it's fine ngomnyovu list inyanga yakhe inyanga yakhe iyacula babuzikode ngathi mina bangathiwa lapha ku-YouTube mhlawumbe or lawo ndaba online kumele uchoose kula bantu abawu5 uzoba kwi-boxing match na abantu abanjani abawu5 aba-famous laphana ku-social media nanje aba-famous eSouth Africa between uKhuzani number 1 so wenzani nabo Sibhakela waqala ngoKhuzani no ngicala ngoyimcabangayo okay uKhuzani kube Mayogat yabo kube uQuality kube uMbeje bese kube uMnyovu
ubani ongamchuza lapho uthi hayi mfethu mina ngiqine yabo hayi kabi hayi mhlawumbe yabo usixabene but like bengicela nje ukuthi mhlawumbe singene esitikini yabo sike sithestana manje umdlalo wensizwe bengibona uhlala lapha ngale sifana ngiyazi ahlele endlela umbuzo wami lapho ume lapho angazi mhlawumbe you understand I understand bese ngicela bani mhlawumbe uma yogathi umyeke sifanele i-Perfect TV ubaba ushaya i-Perfect TV so afethu khona elinye social kaManqele elikhona la esidididini manje ukuthi calling phone yakhe hey bafu ngoba Perfect TV kodwa uyazi kaManqele cha sibhizi kaManqele ku-industry nje hayi industry high school bani mhlawumbe ngimfuna ngefone call straight Ayeke sema sithola kugcwele emkhukhweni sabe sithi no ngoba silambile futhi besebese ukuthi sizoya lapha emacikweni ekitchen likaLoa asifonele uShepherd Manqele omunye ke obafowethu simtholile la eGoli ushaya iPerfect TV lapha ku Facebook kanye ke na YouTube interview kakhulu uMaskandi ama-artist uMaskandi so yeah sibese simthola kubafo sihamba samlanda kwakhe then sasikuphukela ke lapha emabonengi kwaLoa Ndlunkulu ekitchen la khona ngebhadi ke kodwa ke uLoa asimtholanga because inhloso yethu enyembe sifuna naye ukumbona sixoxa nje naye sizwe ukuthi yini le emgqugqumezeleka ngayo ukuthi evule ikhishi ngoba phela uyacula uwumculi mhlawumbe singasizakala nathi sigcine sivulile lethu kodwa ke bazamile ukuthi besixhumanise nayo ngefoni then sayenze video call nayo Loa sakhuluma then sathembisana kusuku olunye sophinde sibonane ngalo sashutha ishandile engakabi nomuntu akahoya manje sobona sisi kunjani kunjani hayi cha sinebhadi lapho Nkosi yami lokhu sifika la ekhaya sizoqondana nawe hayi lutho Thursday uzobukhona okay uba khona la kuzoba khona usuku lonke noma mhlawumbe isikhathi esithile ukuthi singageji futhi okay 2 to 4 okay no akunankinga kodwa ke sosale sesibamba sidla la ukuthi sifuna nje ukuthi la ube khona kodwa kusina inkinga ke kamtshali hayi ubani siyabonga dakho hayi no hayi umlungu sesa sokuna na Thursday yasidla avesa sesibamba yasidla yeah ubani siba lana ke besedlile ke sesiphumile lapha kuLoa njengebhadi ke simtholanga ke sesibheke eFosloras ke manje because uShepherd udecidile ke la usuggestile ukuthi no madoda ake sijike ngapha eFosloras ehostela ke siyobona ingqwele ezinye lapha ke sesehostela igama lehostela ke bathi kusemazulwini awumadoda bese sibona ke ilegend ke lapha ke sifica ilegend uChillis uyamazi ngicamzuzo amazi uChillis ogida lapha ku-SK Brothers kwezikamthandeni iphumile ke nengoma iDubai wathi hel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 
kahle kahle besize nje kubo bonke but sizowabona because besithiwa banokuba khona la ngebhadi esibathula ngabonke sathola ke ubhuti omdala uCharles bese ke sesixoxela nje nangempilo yasehostel hayi indawo ke yona le lana ke yilo ke hostel elibafethu cha impilo yalana iright nje uke uzizwa ngathi usemakhaya wewona uthola ukubizana nomzala nomkhaya
Ya no kumnandi kakhulu yeah. hostel cha bafethu impilo nje right ikafana nezinye indawo ayikho into eyingozi ayikho into eyinini Uyashutha wena ungatheli ngibona hoteli. hlalile kwamnandi nobhuti la uchikisa saxoxa ngoba mnandi kwaba nje ya Awu. Uyalazi udaba. Hawu kuyasetshe. Ungawudlala music. Ha? Music ungawudlala. Okay. Una ama-copyright. Eish bethu. Yazi usuyi-upload isiqeda bese sithi copyright. Evele ubonke we. Yazi ngisho ngayifaka email noma ngithi copyright. Angithi mayithi copyright angeke ilokhu nje. Which means ngeke ikhipha imali angithi. Asambe. Ivaliwe. Buya ngapha wethu. Ngahlala ke nabula. Nami ngibona lokho ukuthi la kahlaleka. Yebo njani? Phila njani? Ngayihlalela. Kuyahlaleka. Nalo ngibona khona. Yabona lana kunempilo yasemakhaya. Yeah. Ingane ikhona zayidlalela. Yes. Eh. So ingambi kama Post. Konje ngukupla? Ukublana Poslora. it's actually igama le Basuthwini. yes. Cela amasuthu la. Yeza uza lo moya la. Sebasuthwini. Riboa sisuthu fela. Yini uthanda ukuyihlunga bafu umele ecele lokhu uyabaleka. Kanti kwethu asiyena noma Lokhu uyabaleka. Lena iDuenza Brothers. So now umfowethu. Yeah. How uthi imali? Wenza sifica sihlele nje singama VIPs. Lapha. So bawucabanga ishandisi license zoba grand for iPhone. Setuza wewini. Wewin. Oh, okay. Or count aphuma. Yeah, kodwa phela Befuna nesithombe phela bengaphumi. Yeah, Befuna nesithombe. Yeah, vele uzophuma. Futhi Okay. vele sisashaya phandle. yeah. Okay. Yeah. Nginankinga nathi soshaya isithombe soshaya ngefoni yakho uzobe qhubeka. Yeah. Uzoshutha ngefoni yakho. Asekamereni. Kuyahlaleka la. Leli bandla elinye liyazula. Umshove umublono onomkhaba yena. Yeah. Bese bawuza ubani uzakhe u2%. No kids, umtekisi. Zonke ihlangene. Awuzona. Kodwa ke phela vele I think manisebenza ndawonye vele kumele ucaba sekuyolanda omunye le ukusebenza omunye le lapho semele nihambe nekuphi kuphi. Kanti manje imoto nje vele ifike la ekhithini bayibathatha. ibathatha bonke kanyane. Away jacket ushwa ishiya. Ngimtshelile bese ishini. Hey wena nesifo esibi kabi. Yazi samele ngiyobona nje udokotela impela udokotela. Hayi no yena isifo sokhohla. Of ngathi focus ngilahla kanti yazi. Iyenzeka mfethu. Sukhohliwe. Hey. Lento ke leyo mina ngangifunda isikole ngazi ukuthi idala ukubhema insango. Hey ngoba inkinga vele umangale wena futhi uma ungayibhemi insango. Inkinga kuba yileyo ngokusazi ukuthi yini. Ayizwe isikole njalo lo nto le kwi life science. Yeah. Cacisa nje kahle. Kusho njalo uyazi nawe njalo ukuthi insango kuthiwa iluze. Akagula oweza umuntu obhema La sikhuluma ngokunye ukhuluma Busiza ukuthi sikhuluma. Khuluma ngokukhohlwa. Ukukhohlwa like ukuliwa. Yazi usenza. nami ngiyangishalo shanda. Yenza ukuthi ukhohlwa into ezincane. Yeah. Kodwa nje into ezincane. Hayi ilokhu nje. Hayi inkinga ke mina ngikhohlwa into ezibalekile. Yabona nje isikhwama lesi brown kalwa. Bese ngishiye kwetafula. Ngaphela. I'm telling you. Cabanga nje isikhwama hlezi ngisiphethe. Kodwa bese ngisikhohliwe. Ngabona ukuthi yazi lento serious. Mina ngithola medication.
Uyamdinga. Anisuggesteni i-medication lapho bafowethu. Uyamdinga udokotela. Ayidinga udokotela wengqondo. Uyamdinga udokotela. Awusho sebafuna ifoni yakho sibambe isithombe ngobhuti. Usiphi isithombe? Sesusa. Isithombe so-50 rand. Cha ilokho isiphethe PA. Sikhuluma kahle. Sikhuluma kahle nako. Hayi mawukhona iPA. Ngabe ngiyangishipisa manje kwi-PA futhi sekuzindleko. Sesayigaqisa kakhulu. Kuba u25 mhlawumbe. Hey yadona. Manje iPA hayi. Hayi. Siyabonga ukufika. Ozoy. PA. Usosend invoice. Send invoice. Iyo ngoba mina bethi ngiyabahlisela. Sekho sendlekweni manje endlekweni. Asinqenile ukukhokha. Hayi ngoba kusho wena bafayi. Manje ukukhokha futhi. Hayibo. Awukhona. Ifoni kuwe. Angaze ngisimakhapha uqobo phela. Hayi ngisho khona makhapha uqobo uzu-update now. Kusho bafubane. Oh ngiyasho ngiyambona. Esel. Escape Rangers izo. Oh yesel. Hey madoda. Yeah. Akuba lula kanje namhlanje nonke kanje. Imoto mayifika nje. Okay. Oh, Okay. All right. Alaza kubamba. Ngase nikubamba. Oh ngazi kube khona nami. Oh okay. Hayi. Sondela futhi ngingafuna ivideo thi. Abantu bakho bayafuna na. Afethu abanjani lapho? Ngiphathe nani le jet lane la. Ngizolibona. Awubakhombise kahle ukuthi sikuphi. Bebona phela abantu ukuthi i-wrestling. I-wrestling. Se-res. Ubona i-res. Awona res. Mphakathi res. Basutwile. Akusemazulwini la. Hayi. Bazulwini. Ngathanda lokushonisa le basutwini lezo. Basutwini. Oqondana. Kulezanze la emazulu semazulwini. Ola kusemazulwini. Ngathi kunama block. I-block deal. Yeah. La sifihla khona ekhanda. Ngithanda ukubona nje namhlanje kabi yami. Yeah. Ngisawa ngagcina ngisahamba nginyawo njengenkomo manje ngithi angifike nganasi korokoro yabo. Yeah, okay. Ayiyo ikabi. Ayiyo. Cha bafowethu manza kwethu ushilisi lo bala lenqubo. La ngikhona ngiseforce la emazolweni. Sengaze ukuthi umuntu aqaqele ukuthi hlala e-hostel. Impisa la e-hostel. Yeah. Siphila khona futhi kuyaphileka mawula. Yikho mpongampisi. Yimpongampisi le. Siphila khona. Cha bafowethu umfowethu uMfowakaNxele Shepherd. Kudala ngiphila naye mhlambe besenomzimba omncane ngalezo ikhathi lezi. Besakalela iplate mayela ephakala into engakakalele manje siyakwazi ukuthi ayifide yena ngendlela afuna ukufida ngayo. Cha bafowethu unokubehleze efika ke la nje naye eyiphusha nje balimazi ukuthi uyaphusha ngendlela aphusha ngayo. So befika hamba nangenyawo la. So uma ezongivakashela namhlanje umfana wakithi umfana namhlanje uzile uthi akangivakashele ufika nanathi yathi ngaze la kuphi uhlobo nini uhlobo la hayi uPM phela hayi manje ufuna ungene ezweni usebenze kakhulu awusebenze kakhulu ngiyabonga nje ukuthi mama sobona mhlawumbe lento yakho oyenzayo iyasebenza. So ngiyacela mhlawumbe ukuthi ke ungaphela manje noma ngathi uhlala ngaziphi ingqinamba noma ngaziphi inkinga ufanele kwazi empilweni kunama challenges empilo.
efana ungajabulela ukuthi ngoba manje khona inkinga osuhlangana nazo bese wena ufuna ukuthi hayi ngiyayeka le noma mhlawumbe ngiyaphuma into ethile lo challenge osuhlangana nawo leyo ngisho noma uphuma ngemoto manje ihlathe ithayile ikhona into nje ungele nje kweni uthi hayi ngiyayeka uthi ngiyibeke ekhaya ngiyimbozo ngoseyini khipa kusephakatheni iyona challenge yempilo lefuna ukuyazi yabo ngisho ngasho yiphotos ngaphandle yayi life photo awekho ama-photos kakhulu ngathi bayasebenza ehostela kunamakhetha asehostela akho ahleli la akuyona asebenza hayi photo yihostela ngithi namhlanje angifena nabo futhi ngiyayibona isizakithi le ngiyayibona ukuthi uhamba nabafowabo mhlawumbe ngikhombisa ngisafe ngayo indlela yevusi lo wakithi vele bese ngibawushintshisile sengenzela nabantu angazi abantu bazombona kanjani uba umusa lo umusa lo abafowethu laba nabo mhlawumbe uyabazi bakhona uDuyaza Brothers Duyaza TV abakithi funa nangelinye ilanga mabefika nabo bezokubona ungabaxwayi usho ukuthi hayi ezimpisi ezakashekazi lezo uyazazi kodwa sibo nje omanqela abakithi impela abafana manje ukwazi ukuthi manje mina ngibona lezi sizahamba nazo zakubo zithabu zizibhora manje zizibhora futhi ngiqophele lapho ababukeli into engifikelayo njengoba ngobona bezigora kanje ngifikele ukuthi le moto bayithenga amakutshukutshu ziyayiphuma uphethe i-backup kahle akusibackup isikhiya anazi wathi ngiyidumisa ufuna ubona ukuthi ayiphushwa ayiphushwa ukuthi nje kamnandi yonke into yakho ubona backup ayiphethe hayi besingakenze lutho besingakaphuli bengakakuthiwa akanijikele ngemuva amadoda ukuze ukuthi ayiphushwa ngapha ayiphushwa ngaphela nje ufuna ukuze ukuthi ayiphushwa kamnandi yashaya uwani uwani Ayibona iyanyakaza vele ngapha equthe siyaluza udumo lwethu ayizwa ziyagoqa izimpisi ngathole fika ngithole indlela ukuthi ngibona indlela e-right sijika lapha ngithi lezi ziphethe futhi zifasa futhi iqosho inqwawo noma ifasa kuba isitaka angana amaqosho awu10 lapha ufika kule angapheli ufike kuyishaya imali phela zivusa ngelinye imali zivusa ngelinye umuntu usebenza eqeda ukudla ngifike endlela amaqosho kaza asinawe bazongindlela ziyahamba mana kuyenzeka ukuthi njengoba phela manje ngathi awu10 njengoba engaka befasa amaqosho awu10 yena kunomuntu akabhemi lakhe ubhele iqosho liyi-1 bese kuthiwa alisho zakala akaphunyulo uthiwa nizobhema kuthiwa manje kuthiwa liwi liwa kanjani liwa ibhanda ngeke bese ireport kanje ibhanda basi mabesheli kanje itsangile wathi mawuyibhanda
kodwa ngeke walethi uma kuthiwa insanga impela uma ibhema kanje hayi laba phela sebebhema lokho okunye babhema ngenye indlela awukho normal Mwana phela mase ibhemeze zinje uma ifika endlini phela amabhoda ziyawageqa wena uzashaba ingane uma isikole ifike amabhoda omile zilikhotha ngisho isivalo kade singanali ukuthi isivalo siziphunga ayineli yini ngamoya mali zinganeli kanje hayi akuqinisile Musa ngale manje amen boy ayike ayise kumele sibuye usubhemile yalambisa awusothi hayi mawuthi uyabuka zihlele khonini mangamazi lana ke seku day 2 ke lana bafethu niyakhumbula ukuthi izolo sifikile sizogunda lana kwaFihlo kwasho ukuthi ke hayi bekucwele ke sasihamba seFosloras sabona ke uButchilis lapha na ke saxoxa wasibuyisa ke sabuya namhlanje day 2 silana kwaFihlo sibuyile soba check futhi emkhokhweni hayi sathola ke namhlanje kukahle space isikhona sangena sagunda ke hayi cha ikhekhe bese bedlile ka basosho lutho ngendaba yekhekhe sekuthulekile nje sekuqhuma umshidi waya hey madoda cha sikundile ke lana abafana bayalishaya ikhanda bafethu manifuna nje ukugunda nifuna ukuba bahle kulesikhathi samanje ngoba vele seku December abantu wonke umuntu umuhle ekhanda so la ungasali ke ngekhanda eliqothukile woza la kwaFihlo bazokwenza ube amazing inamba yakho na ke khona sizoyifaka lana nayo niyibone njengoba ubona nje sicwecwa sinje nayo uyabona nje namthe kuyashintsha uyabona umehlo uyibona into eyenzakalayo awubheke nje ibese ngiyihlathi kodwa hayi bangilungisa ka majita ngathi ngaba fresh so nani bafethu manifuna ukugunda inamba ikhona ama details akhona baningi abantu abagunda lana ngoba ngelilanga uyakenze ukuthi uzogunda ufice omenzi ufice oDSD ufice oKhuthuza ufice baningi impela ama artist nje la abantu abatrendayo abanye ama artist bamaskanda abanye aba TikTok njengoba nathi nje sikhona nawe ungasali bethu ungeze uzogunda la uDecember ama prize ke ayakhuphuka ngizwe nje bethi singabugcina impela thina after thina hayi ikhanda lendoda seku 200 cha ngiyadlala kuso 200 kodwa inamba ikhona ungafona uyizwele ukwazi ukuthi nawe ugunde ube right hey yabona ke lapha bese ngikhathele nokukhathala uyabona nayo umuso usukhathele phela uyazi ukuthi zonke lezi ndawo la kushawa khona nje into perfect into right uthatha isikhathi so nje kumele ubekezele ube nesikhathi sonke kubeleke into enhle ayiphuthume ikithatha isikhathi sayo then ke kuzophuma into fresh lapho no abajita abasikunde kahle kakhulu ngicabanga ukuthi nathi nje for December siDwaza Brothers si ready simi ngomumo nani manje sibona nje nesibuzo ukuthi sikunde sobe sesiyanitshela ubheke nje umusa lapha lokho eyibuke njalo esibukweni kadeli ngathi akabelieve naye ukuthi hey madoda nguye lo uyakuzwa kabi yami lapha ke nami sebengicoca ke lapha bangiqondisa lapha ngaphambili ukuthi phela yabona ngikwazi ukuthi ngishape kahle balungisa uvrandi okwami usiyabona usulungile uvrandi bayoshanela lapha kahle ukuthi ube right baya make sure nomfana ke uFihlo ngiyambona bese lento lena wazalwa naye segazini ngoba kuningi impela itayela abazezayo kuhlukahlukana kwazo ziningi lana ke bese besidaya ke ikhanda ukuthi libe mnyama libe lihle njengoba ubona nje umfo amanqele esenje bemphorisha uphenduka ithafisi was a good nami ngali babhizi ngami impela hayi usiphe ngalo busy udila nami impela udila nami ukuthi sithi siqeda nje lana abantu bebona ukuthi hayi bo madoda nikundephi bese sibayalela njengoba namanje nginichazela abafethu impela ukuthi emaboningi lapha ngaseparking between imaboningi neJeep ngaseparking lapha kunendawo esemkhukhwini kodwa ke inamba yakho ikhona abafethu nizoyibona uma ufuna ukuyogunda ube muhle ube njengathi njengoba usibona nje sinje siDwaza Brothers unganqeni impela ukubafonela amajita bahlezi bekhona everyday behlezi bevulile ikhanda bayalishaya uphuma ucobezela unje ayike lana ke beke amajita ke bese qedile ayi bese khathelekile kulambekile ngathi futhi bese ngaphinde siyodla noma kwamnyovu noma kalwa ngoba sebeyasazi
Kodwa-ke hayi cha bafethu yindawo yokugunda lena uma ufuna ukuba muhle uDisemba bafethu asipeni bahle asigundeni ucwebezele ugeze ube muhle sibonke. Waze lapho lo 1212 Esathumela lapho. Sisiqedile. Into ufeyicwele la izolo. Ngenxa yokuthi ungabhizi. Nathi yasasabona kodwa ngisabona namhlanje. Manje uyangibona nje. Uyabona umehluko? Awuzintini ko? Uyabona umehluko? Manje uyacobisa lo muntu. Ikhona into oyibonayo mhlawumbe ethe ukuhluka lapho kancane. Wena bana Njabule. Uyabona umehluko? Ya. Ubone emakhaya masebekhuphiza ngegama likaBaba. Zokuqonyeka namhlanje vusi. Ama-prize la basakhuphukile kusukela namhlanje. Ama-prize akhuphulwa yini? Sekuqunde thina bafethu. Khuphula ama-prize. Ama-prize akhuphukile bafethu. Ishadi sikhona nizoyibona izovela la ngishuthe lapha nje. Sikhaya. Hayi. Otherwise Ungisendelile lokho njalo. PDF. Ukuthi wazi ukuthi Sifake kahle. sifake. Okay, otherwise guys uDisemba uma uthi ufuna ukuba muhle uza la asepakeni eJeep. Yeah. Emkhukhweni. Mina ngibiza ukuthi emkhukhweni angazi ukuthi ikuphi. Ngithi hayi emkhukhweni kodwa ke abaningi bayayazi. Yosho lokho kwavela. Yebo. Bayayazi indawo so nafika la nizogunda bafethu bazokwenza amazing. Njengoba ubona. Ngeke ngizintini ko.